Hayi bafana lama-Arab bafuna ukusiqeda, bafuna ukusiqeda nya bafana. Sefuna ukuthatha umfukeng ngemanje. Wona la wathatha unkota bafowethu. Engathi impela iy'ndaba zethu impela umfukeng ngenzeka ele Saudi Arabia bafowethu. Kusangama-rumours akakabi lona iqiniso. Kodwa-ke ngiyithole ngama-sources engiwathembayo le ndaba. Kodwa akusho ukuthi phela umfana ngempela usezoya khona ngoba engathi kusaxoxwa. Kuyoya ngokuthi kuyavunyelwana yini ngoba siyazi ukuthi umfana ngeke eze ngeprice encane. Uzoza ngeprice yangempela impela. Naye unkotha useze wafaka isithombe laphana ku-Instagram esikhombisayo ukuthi kungenzeka ngempela ukuthi umfukeng naye uzomjoyina le Saudi Arabia ngoba lesithombe esi-edithiwe. Basuke befake ijezi le-Pirates kwi-original picture levela la bese kuthi lesi esifakwa unkotha ku-Instagram suke sesi-edithiwe sebefake leli jezi lale team edlalela unkotha khona le yama-Arab. Okungenzeka-ke ukuthi umfana ubejabulela i-reunited yabo bobabili abafana le combination yabo iyobe iyonquma abafana iyobe iyonquma uCristiano Ronaldo laphana abafana bakithi. Abafana bebhakabhaka bayonquma bekhudla ulwandle bafana lama-Arab le ku-desert area. Kusazonyiwa abafana ngoba siyibhakaniya silokhu sibadedelile silokhu sidedelile ulozolo. Basazophinde bebuye futhi uma ukuthi bazomthatha lo mfukeng bazophinde bebuye bezolanda uSelebe bezolanda dancing bezolanda kwaSani ngoba siproduce ama-diamond bafana siproduce okhephekhephe babadlali nani niyalwazi udaba. Siyazi ukuthi omakhelwane bayajabula noSantos bayajabula abafana bethu uma benyelela kanjena. Kodwa-ke vele phela nathi sobajabulela abafana ngokubuhlungu ukuhamba kwabo kodwa sobajabulela abafowethu ngoba bazothola amadlela aluhlaza imali bayoyikha ngamafosholo lena. Umfana bazobe bemshaya ngo-100,000 ebusweni abafana uma bebuya bazobe bexamalazile bedla wena Versace bedla wena Gucci bedla wena angazi nami Enrico Goveri bafana bakithi. Kusazonyiwa webhuti. Abafana basazonyathela ngo-Alexander McQueen. Abafana basazonyathela ngayo yonke into ongaze uzuyibone lena behambe ngazo zonke imoto ongaze uzuyibone lezi ngoba ikhiwa ngamafosholo lena eSouth Arabia bafana imali. Akudlalwa eSouth Arabia umdlalo uyaholelwa futhi imali yakhishwa ama-Arab wadlali ney'ngane. So babongela-ke abafana uma begcine behlanganile abafana bakithi ngoba impela ama-rumours asho njalo impela. Ayathunga abafana bakithi kodwa akasazi sobona khona abafana bakithi ngoba hayi akaqinisekiswa indaba. Sozwa ngephakaniya selisho lihlebela abafana bakithi elipostile ngoba sengibuya-ke sengizoyiqinisekisa lezo y'ndaba umshubo.